Kanza kwethu nali igcokama elisha limemeza abaculi lisentabeni nali igcokama elisha libhula ihawu lensimbi lilibhulela ke abaculi bakaMaskandi lithi ke ilona elenza ukuthi ke abaculi bashaye amaMillion kahle kahle ilona elifike namaMillion ngokuthi liyeke umntalapho bese ke lifocusa ekuculeni. Lisho njalo nje igcokama elisha lithi ke abaculi kumele beze ke bezobonga belivume futhi ukuthi lona ke insizwa umfoka amanqele uma ngabe kubahlula lokho uma ukuthi bamfuna futhi ngasemntalabheni bengasho ke kuyothi kushaya uJuly nje uzobe sebanikeza ke lento ke abazobeke beyifuna kanza kwethu siyalazi ke sonke ke igcokama elisha ukuthi hayi uma ngabe ke kukhulunywa ke ngomntalapho ngamatemu ilona ke umuntu ke singamethemba ngokuthi uzokushayela umntalapho uzothi mawulalele ubeke uhleka ubeke ucabanga ukuthi hawu lento ke uyicabange kanjani igcineza sekhandeka namatemu kaze lokhu ke iqhubeka eyaphambili kodwa ke njengamanje ke into njengaleyo asisayiboni ke njengamanje usedlala nje noThibela usedlala namagidangoma akasadlali ke nabanye abaculi kakhulukazi nje uKhuzani uthi nje ufake uvoicemail awizwele ukuthi ke ubethini uMthandeni ungakhohlwa ukungicofela subscribe webaculi. Kumele ningibonge bafana lento yami yokuthi ngikhulula uvoicemail ngizibe yonke nje umuntu okotelayo kumina yabo. Ngivele nje ngiphuphise wonke umuntu okotelayo ngizibe ngiqede nalento yoqhawelana bafowethu ngikwenze lokho ngoba nginithanda uyabo bengubona ukuthi umculo usuyafa uyabo sekuyaphela ngomculo yabona so bafowethu ngiyabona ukuthi abathandi bomculo bani support manje niphohla zamaMillion kumnandi kunjeyaya ngoba ngiyamcabangela ngiyinkosi yoMaskandi engenaphuka engenasimele uyabona njengenkosi yoMaskandi engenasimele ke ngithi bafowethu iseyithebeni manje ayikhali culani madoda jatshule kube mnandi kube nje bakuthi niyaphikisana futhi namazwi ami uyabo noma lento engiyishoyo ngaphinde ngibuyele futhi ngoJuly ngitalaphi phinde futhi ngiqede ngani uyabo so ngikhombisa ukuthi ngiyanithanda bafowethu ayikhali